kunenye inkabi ke eyagcina isilahlekelwa unkosikazi wayo ngenxa yokuthi yambamba eyifebela. So lenkabi lena ibingenawo umuzi ewakhile kodwa bese sebeshadile nonkosikazi wakhe, and then yona bebehlala nje eflatini. Nakhona bebehlala u2 months bemuvele kwelinye, behlala u2 months bemuvele kwelinye. Yabo, so kusho ukuthi isikhathi esiningi bekuwumuntu nje obematasa kakhulu, obekade kwesinye isikhathi makuwukuthi ngathini ama-shift akhe abehluka. Yabo, cause indlela abesebenza ngayo ubesebenza lo msebenzi lo onzima ukuthi ecisha abantu. Yabo lona. So kusho ukuthi-ke indaba yakhe kanje, okusho ukuthi engenalo usuku lokuthi-ke namhlanje uzoya emsebenzini, because yena if ezoya emsebenzini ubevuswa yikhole. Yabo, so siyazi-ke nathi-ke mawusuke uwumuntu leya ndoda ibisebenzisa amakhathakhatha nani nani. Yabo, so unkosikazi abeshade naye bekade ewuthisha kodwa bengakawutholi umsebenzi, kodwa nje ubesefundile waphothula izifundo zakhe. Yabo, so nokuphuthula kwakho ufundisa nezifundo zakhe lezi, like nemfundo yakhe umama lo ushuthi bahlala phansi babonisa ngeke kuzomela kube ukuthi wenza something. Yabo, as if esahleli, and then wahamba kwayofunda ke kwi-private college wamkhokhela waze wababala waze wayiphothula-ke. Okay, so into eyenzakalayo ke kushuthi isimo endlini sishintshe nje ngalendlela ukuthi usuku nosuku base sebebanakho ungaboni ngasolinye, kube ukuthi yabo umunye ulala ubheka le, umunye ulala ubheka le. So lento le yenzeka so kwaze kwagcina sekwenzeka nje sekuyinto nje abangayinaki ukuthi ayivele. Yabo, masixabana asikhulumi asenze njani. Yayibo lonto, hayi kushuthi-ke le indoda esebenzayo ngempela. So kushuthi-ke ithola umsebenzi-ke ebusuku, and then mayithola umsebenzi ebusuku-ke ayihambe-ke kuye kulowo msebenzi. Yabo lonto, kanti unkosikazi uzothola umngani. So lo mngani lona amtholile uvele yena useyasebenza. So mesebenza-ke usebenza kwesinye seyikole engeke ngize ngisisho esase around lapha babehlala khona. Yabo, so cause ukuhlangana kwabo nje bahlangana abantu uyabo nje abazo adviseana. Yabo, mhlambe emtshele ngama-post makukhona i-post ekhona. Yabo, into kanjalo. Yabo, hayi kushuthi-ke kube ukuthi batholana kanjalo-ke, and then lo mngani lo umuntu othanda nje ubumnandi, umuntu othanda ukuphuma ama-out nani nani. Uyayibona, so hayi umngani-ke unkosikazi introduce-ke kumyeni wakhe ukuthi hawu uyazi ukuthi usibani kanje kanje ngimthole endaweni kanje. So manje ngenzela ukuthi sikwazi ukuthi ukuxhumana. Awunankinga yini sithandwa sami makuwukuthi ngiba nomngani since ngingenayo umuntu engihlala ngixoxa naye isikhathi esiningi, ngoba ngempela wengade engaxoxi namuntu, ngoba even ngisho omakhelwane eflat lapha behlala khona babenaka nje indaba zabo. Okay, so hayi-ke umyeni wakhe hayi ingabi nankinga, kube ukuthi nje baze bagcina sebeyavakashelana, uyafika endlini ephinde futhi uyabo nje kube khona leyo communication leyo emnandi. Hayi-ke okusho ukuthi-ke kuhambe kuze gcine sekufika lapho khona ekuthenini-ke ephinde futhi unkosikazi etshele umyeni wakhe ukuthi manje bacela ukuthi be-out since ewumuntu osebenzayo noma ngathiwa yinini, cause yena wayekade esebenza ebusuku. Lo muntu lwana ubebhukhelwa ukuthi mhlambe ngathini like ubebhukhelwe endaweni ezihlukene ukuthi uzosuka eThekwini eGoli, esuka eThekwini esuka eGoli eLimpopo. Yabo nje ube travela kahle ebusuku, most of the time besebenza ebusuku, nasemini besebenza. Mesebenza emini usuke ezosebenza nje isikhashana. Yayibona lonto.
Hhayi-ke shuthi hhayi-ke engabi nankinga-ke bephume-ke out-ke, yabo. So shuthi mase sebefika laphana-ke shuthi obvious vele phela-ke kuyashebhizwa, kuyaphuzwa nani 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 nani, yabo. Shuthi hhayi kuze kugcine kunkosikazi, yabo nje ngifuna ukuyisheshisa. Kuze kugcine unkosikazi ezegcine eseyithola ishende laphana, kanti leli ishende alitholayo olithwele. So methola leli shende like lo muntu ushadile lo wamtholanga, and then bese-ke ethi yena unkosikazi ephindele futhi kumyeni wakhe lo oyinkabi, ngoba umyeni wakhe lo oyinkabi ngendlela ayi-dangerous ngayo nangendlela ayingozi ngayo, lo muntu wayenenhliziyo enhle like e-kind nje, engayena lo muntu osabe, but ngenxa yomsebenzi wakhe. So unkosikazi uyasaba ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into ayenzayo kumele enze sure ukuthi wenza into elinkayo engeke kuze kube khona ukusola okuthize ngoba bazodabula amafu, yabo. Ayisho ukuthi-ke introduce-ke ukuthi uyazi ukuthi kukhona futhi omunye ubhuti esho isibongo sakubo, ukuthi ubhuti wakhe isibongo sakubo umtholile naye futhi usebenza kanje kanje kanje. Hhayi i-out ingabi nankinga yabo, cause yona kahle kahle i-out ayigxilile kakhulu, yona ihlanganisa imali, yabo lona. Koda-ke bebengakabi nangane-ke emshadweni, babesashadile nje ncathi bebesazama yona indaba zey'ngane nani nani, yabo lona. Hhayi shuthi-ke ubhuti lo ethole umsebenzi ozomthatha umise eCape Town. Mind ukuthi-ke lapho kushuthi wabhukha iflight yayikade izophuma ngo-8 lo wasebusuku, yabo. Kodwa mhlawumpe wahamba la ngabo-5 just ukuthi esheshe eyilungiselele kahle yonke into, yabo lona. Kanti uyazi lo ukuthi hhayi lo muntu lo uyahamba namhlanje nani nani, yabo. So kushuthi emfonele emtshela ukuthi hhayi ubaba akekho kanje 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 kanje, yabo. Bengicela ukuthi ngize kuwena instead of ukuthi uze la, cause uyazi ukuthi kuyingozi kanjani, yabo lona. Hawu nangempela kushuthi kuvunyelwane kanjalo-ke, but-ke bazoqala ey'ndaweni ezimnandi bese sebeyahamba beyobhukha kwenye amahhotela amakhulu. Kanti ngebhadi inkabi le esebenza ngokukhuphula abantu, ilona umsebenzi wayo kushuthi nobasi wawo kube khona ukuphazamiseka. So makuba khona ukuphazamiseka kube ukuthi-ke umsebenzi uyaphostponeka, usuzoba nesidwiki ngoba lo muntu wayekade kuyena wayekade ese-Cape Town, akahlali khona e-Cape Town, and then shuthi baphinde babone futhi ukuthi akasayanga khona. Wenza njani? Wabuya-ke yabo. Shuthi-ke mebuya kwaphoqa-ke ukuthi-ke efonele unkosikazi, hawu nkosikazi ukuphi na. Methi uyamfonela unkosikazi ifoni akayibambi. Vele lo muntu lona wamthengela ifoni, so memthengela ifoni vele nje i-location iyazisho. So manje unkosikazi lo akazi nje, akanalo ulwazi ngalona. Shuthi-ke hhayi ethi mefika endlini uyabona ukuthi endlini ku-clean, ku-right, futhi umbhede undlule, uyabona ukuthi lo muntu lo usenesikhathi ehambile. Shuthi nje yena njengoba nje ehambe ngabo-5 mhlawumpe uthi ehamba yena wathi wageza wathi wahamba. Ngisana wangena kwi-location wamcheck mawuthi umethi uyabona ifoni imkhomba lenye lamahhotela amakhulu, yabo lona. So methi uyafika khona, hawu yabo lona, akabange sabuza, uyasho ukuthi I'm looking for someone kanje kanje kanje, bese hhayi lo muntu lo ukhona la, kodwa ubehamba nobani mani, yabo lona. La usho uyiphethe mawuzena, wangena ngaphakathi, ama-security athatha ukumvimba, wadubula ama-security, wangena ngaphakathi waze wabafica egumbi lapha bakhona. Lapho bafica abambethe unkunzi malanga lo ulele flat. Yes, unkosikazi-ke yena-ke even yize noma wayelele kodwa yena wavuka ukuthi wavuka nje ezwa nje inokho nabantu bekhala, yabo lona. Hawu wabashaya wabahlakaza. Leyo nto leyo yenzeka ngo-2005 yaphuma